Casper and AKA fight from there. But like rapper lava. Ngibabonile bashana ngempama ngisho. Really chance. Bangichaza bala kuma Twitter. Yeah. Ngiyako yeah. Angisabi nabangani bakho ozana. Bese bahlangana eklapini besathi nayi le bar. Hayi iyakuye. Why basukana bodwa? Yeah, abasisister lapha. Yazi ngabe abakusula umuntu ogwaza nayo. Yeah. Abalanda uMandoza. uMandoza awubuzwe yabodlo no Okap. Awula sakwaza manje. Relax. Abangani bakaMandoza awubuza ukuthi laba bazogwaza uyababona. Yaza le bar spell phela Mandoza ukhuluma kanje very in real life. Yaza le bar spell bese afake English no reason. Right now. Yaza let's spell manje right now. Yes sis. Let's do this. Let's do what? Let's do this boy. So this one guy has actually admitted that he was wrong and he apologized after lying. So I suppose that's an okay thing, eh? You can admit when you've lied. Laba bayisho. Laba ile phondo. Uva indoda. Athi makashawa le phondo. Wenzani ngale phondo? Ene kulamalanga nje join uBoyd. Unokubheka uBoyd athi ngicela ukuthi nguku. Oh man.